Kuyinto zokhuluma la kuyitshela kambe ku-personal channel ngiyofleka qiniseka ukuthi like uyasubscribe qiniseka ukuthi uba imember ye-channel uma imember ye-channel usho ukuthi unikele ngemali engawu-9 noma unikele njalo ngenyanga. Lokho kwenza ukuthi nawe ukuthokozela ukuthi uyazi ukuthi uma ufonela abantu vele nawe onaso isandla kubona yabona. Qiniseka ukuthi inamba yami futhi uyisebenzisa ngomlandelo le-channel, ungangiloko ukuthi ungu-WhatsApp, ungaloko ukuthi ungisendele SMS futhi ungaceli ukuthi wena ucela ku-WhatsApp if ungifonele kuphela. Nakhona fona ngo9 ekseni ka ku5 ntamba ama-weekend ngicela ukuthi bengifonele ngoba ama-weekend I get too busy. Namhlanje sibhekela udaba olukaNompilo Fizani Zulu Nomphilo Nomphilo Fizani Zulu uthi ke amen kuchazana phupha la ufutha ngeperfume. Yini perfume? Ngesizulu esithi isiqholo noma sithi amakha. Ngesingisi kuthiwa ke perfume noma kuthiwa ke fragrance yabo. Cologne, something like that. Actually in fragrance noma perfume noma amakha noma iqholo sisho njalo nje noma kungasezigama lithi perfume. Naku-ke sizokusho number 1 uma uphupha amakha kuwupha luhluma wafaka lungakhomba ukuthi wena ungalindela inhlanhla nophusiseke uzofika kuwe. Inhlanhla ngaba into eziningi ehlukahlukene kodwa number 2 asike sibreak up manje ukuthi noma uphupha amakha kuwupha uluhlu uma wafaka lungayisho imizamo yokuguqula isimo sakho. Lungasho lokuthi lindele indaba ezinhle zokuphulukiswa ezokulethela mhlawumbe injabulo nokukhonzwa abantu. 3 kungenzeka futhi lapho upha amakha kube upha uluhlu uma wafaka uluhlu ke uzozakhela udumo futhi uzohlonishwa uphinde uthole ukudunyiswa abantu ngenxa yezeluleko ezinhle owasithola noma ozi-applyayo empilweni yakho. Izaga 27:9 amafutha neziqholo kwenza inhliziyo ijabule ngakho ke iseluleko somuntu simnandi kumngani wakhe. Kuyenzeka futhi number uHosea 14:6 iyakuqhandela ubuhle bakhe bube njengomnqumo iphunga lakhe libe njengelebanoni. Number 4 kungenzeka futhi uphupha amakha kube uPaulo hloma wafaka olungabuyela uzokwazi ukusithuthukisa noma ukuthuthukisa isithunzi sakho uphinde uzakhele udumo emkhakeni wakho. Amahubo 45:8 zonke izingubo zakho ziqholiwe nenhlaba nekasiya ezindlini zobukhosi sophondo lendlovu ukubethwa kwezigubhu nezintambo kukujabulisile. Kanti ke number 5 kungenzeka futhi uthole ukuthi ngesikhathi ke wena uphupha lamakha kube uPaulo hloma wafaka olusho ngensindiso nokuthi umnene futhi ungcwele wenza ukulunga uma umuntu okholwayo noma umuntu osanda kuphenduka. Exodus 30:25 uwenze amafutha angcwele okugcoba amakha athakweyo njengokwenza komthaki abe ngamafutha angcwele okugcoba yabo. Kanti ke akwaba seKorinto besibili chapter 2:15 ngokuba ke siyiphunga elimnandi lika Kristu kuNkulunkulu kubo abasindiswayo nakubo abalahlwayo. Futhi kodwa ke number 6 ngenzeke la uphupha amakha uthola ukuthi kuwe kuwuPaulo hluma wakho olungabe likhomba ukuthi lukhomba ukuphenduka nokwamukela insindiso nomoya ongcwele kokholwayo uma umuntu uyakholwa. Exodus 37:29 wawenza amafutha angcwele okugcoba ngempepho enhle yamakha athaphukayo ngobungcweti bomthaki. Number 7 ngabe lokhu ke uma uphupha amakha kube uPaulo hluma wafaka ungabe lukhombe la ukuthi ungeze kumuntu ohlambulukile noma umuntu osanda kwenhlambuluko umuntu osanda kwezinhlambuluko ungabona kwafaka amakha. Lokhu ngabe kukhombe futhi ukwembatha isidalwa esihlambulukile nokusondela kwesidalwa esihlambulukile kuwe yabo. 8 ngenza futhi uphupha amakha kube uPaulo hluma wafaka komunye lokhu ngabe kukhomba ukuthi lo muntu lo angasathola uthando lomnene nolungasoleki futhi oluzomlethela injabulo. Isihlabelelo 4:11 izindebe zakho makoti wami siyachonza sinyose uju nobisi khona phakathi kolimi lwakho nephunga lezambatho zakho linjengephunga laseLebanoni. Kanti Izaga 7:17 ngifafazile umbhedo wami ngemure nangomhlaba nangocinamon. Ucinamon ke cinnamon eyilino woza sizanele sengothando ukuze kuse sijabule ngokuthandana. So iloko singakusho ukufaka iperfume uPaulusha yabona. UNkulunkulu akakulona inamba yami isenze kuphela ukungifonela ungangi-WhatsApp ungangicela futhi kungi-WhatsApp ungasendele SMS ngeke ngikuphendule.
Boy of Jesu